Ngaphandle kwelakho Jesu. Alikho elinikiwe abantwini, elinikiwe ezizweni zonke. Oh, elathi i-enda likhathazekile ezulwini ukuthi ubani ofanele ukuvula incwadi. Oh, khoma shakaya. And one of the elders say, ungasabi Johane, ungesabi, nqobile. Ingonyama yomndeni kaJuda inqobile. We are here today because of Jesus now. We thank you, Master. We thank you, our King. Oh, King of glory, we worship you. Kuwe wedwa inkosi yenkazimulo, ogcwele ubukhosi nenkazimulo, ombethe amandla njengengubo, ogibela amafu njengenqola, ongena-date yokuzalwa na-date yokufa. We worship you. Oh, King of glory, we worship you tonight. Oh, we worship you. We worship you, we worship you, we worship you tonight. Oh, take all the glory. Oh, we worship you, oh Master Jesus. Without you, we can never be able to do anything. You are our source of existence, our source of our strength. We honor you, we worship you. Nkosi yamakhosi. Umhlabeleli bonke ababheka kuwe bakhanya. Buso baba phindanga bajabha. Oh, shanamanda hasuna haya. Ila braka sonaya kuramanda shadaya. Ila masukhataya kosanaya. Nabu ubusuku bokugcina Nkosi uJesu. Oh, nabu ubusuku la khona sesifike emphelandaba. Oh, we are praying for more of you, oh God. We are praying for more of you, oh Jesus. Oh, kashana namasada hasuna. We may be seated in the presence of the Lord. Hallelujah. Ngokuyithoba okukhulu ngiyacela ukubingelela umpostoli uMaduna ehleli lapha emuva. We salute you, servant of God. Ngiyabingelela ngokuyithoba okukhulu umprofethi uMaduna nantambama. Ngiyabingelela mpostoli, ngiyabingelela bonke abafundisi abakhona. Izikhundla zabo i-fivefold yonke ngiyayibingelela kwelihle igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Inkosi inhle bazalwane, nasebusuku ngiyabingelela ibandla likaKristu nasebusuku kwelihle igama likaJesu Baba. Nkosi yami sebesijoyinile, sengithi ubaba ngoba nje masekukhona umpostoli uMaduna usebamele bonke obaba, omama, intombi zonke kwelihle igama likaJesu. Ngibingelele abashayi bogubhu and the worship team kwelihle igama likaJesu and our MC the prophet, be greeted in the name of Jesus. Bazalwane, sesiyakhona ekuvaleni. I just want to finish message yami engingakwazanga ukuyiqedela emini, kodwa kunento emoyeni wami ethi, bazalwane, we are in the threshing floor. We are in the threshing floor. It has been ministered so much in this place and there is so much power in the threshing floor, bazalwane. In the threshing floor there is redemption. What was meant to be destroyed gets redeemed uma sifike safika kwi-threshing floor. And uma uhlale kahle in the threshing floor throughout the night, that following day there's bound to be answers, ngoba lithi izwi lenkosi, after Ruth left the threshing floor kuBoaz, uma efika ekhaya etshela umamezala wakhe uNawomi ukuthi kwenzekeni in the threshing floor, usethi uNawomi kuyena, "Sit still, my daughter," uthi, "cause the man will not rest until the matter is settled today." That means after you have been in the threshing floor, when you get home, just sit still. Kufanele uhlale uthule ngoba the man that you were presenting your case unto on the threshing floor will not rest. until the matter is settled. That means as long as you have presented your matter unto the man that was on the threshing floor, you don't need to worry about the matter anymore. Uma nje udaba lakho ke walibeka, oh, kwi-kinsman redeemer, umhlengi olungileyo, awudingi ukuphinda ukhathazeke ngalo, ngoba yena akazukuphumula until udaba lwakho luxazululekile, ngoba uma uke wayibeka kuyindaba, ungumxazululi weyingqinamba zonke. Oh, shana hasunaya. Lithi izwi lenkosi, uma ufunda ihistory kaAbraham mhla eyonikela ngoIsaka eMount Moriah, lithi iBhayibheli wathi eseziphakamisa, esezohlabela, esezombeka, ezoqeda ngoIsaka ukuze abe umhlatshelo, inkosi yabe seyathi, "Phakamisa amehlo akho, Abraham." Wathi ubona, wabona inqama, wathi uNkulunkulu, "Ungasambulala uIsaka, ngoba I have provided the sacrifice." And lithi iBhayibheli uAbraham established an altar kuleyo ndawo uNkulunkulu aveza kuyona inqama, meaning what was meant to die was redeemed because God provided the sacrifice. Lithi izwi lenkosi ke, then Abraham established an altar at Mount Moriah. Uma usuqhubeka ufunda izwi lenkosi ku 2 Samuel, I think it's chapter 24, when uDavide ecasule uNkulunkulu, wabala abantu, lithi izwi lenkosi inkosi yambuza ukuthi okuphi ofuna ukuthi kube isijeziso sakho, ukuthi uDavide, "Ngiyakhetha ukuwela esandleni sikaNkulunkulu kunokuwela esandleni somuntu." Then lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wabe sewasenda a plague that was going to kill abantwana bakaIsrael for the whole day. Malibongwe igama lenkosi. Kuthiwa le ngelosi yayizoqala in the morning until the time that was designated ukuthi iphele ngayo. Kuthiwa ingelosi yabulala abantu abawu 70,000, kodwa yathi from Dan to Beersheba yabulala 70,000, kodwa yathi uma isiqonde eJerusalema kwi threshing floor kaOriya, oh, wabese uNkulunkulu warelenta, wathi, "Yima manje." Menashana hasuya. The Bible says the Lord relented concerning the disaster. That means God changed his mind. UNkulunkulu washintsha umqondo wakhe ngokubulala abantu, ngoba ingelosi yasuke yadlula kwi-threshing floor kaOrina, la khona kufanele kufa abantu. Uma kuke kwafikwa kwi-threshing floor, no one can die. Uma sike saba kwi-threshing floor, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamemeza wathi, "Stop now, withdraw your hand." Oh, shanaya. The angel of the Lord was then at the threshing floor, because as soon as we get unto the threshing floor, what was meant to be destroyed is redeemed. Malibongwe igama lenkosi. Ube siyafika umprofeti uGadi, uthi kuDavide, "Hamba okwakhela uJehova ialtar khona kule threshing floor kaOrina, ngoba bekufanele abantu bafe, kodwa ngenxa yokuthi ingelosi isuke yafika unto the threshing floor, no one could be killed." Hallelujah. And uma ufunda ihistory, ngicela ungihlisele kancane, uma ufunda ihistory, the same threshing floor ka-Orina is the same threshing altar that was established by Abraham. That means if you have established an altar, it preserves even the generations to come. Kuphepha ngisho abantu abalandelayo bangafi. And ngempela lithi izwi lenkosi wathi mase establish i-altar uDavide kuleyo ndawo kwi-threshing floor ka-Orina, lithi uNkulunkulu wayistopha iplague, wayeka ukubulala abantu, ngoba bazalwane, there is preservation in the threshing floor. So njengoba uze la for the whole weekend, kusukela izolo ufuna uNkulunkulu, there's bound to be change. Hallelujah. Glory to Jesus. There is bound to be change. You can never be in the threshing floor and remain the same. You can never be in the threshing floor and remain the same. Ama kunezimpendulo in the threshing floor, ngoba uyamuzwa uNawomi uthi, "Hlala manje, ndodakazi yami, ungasanyakaza, ngoba leya ndoda ayizukuba nako ukuphumula until the matter is settled today." Oh, kunabantu, bazalwane, izimo zabo uNkulunkulu elingeke likwazi ukuthula izulu, ngoba sebeze koyipresenta in the threshing floor, ekuzokuhlala izigungu zasezulwini ukuthi, "What shall we do concerning this matter? Because this person has been in the threshing floor." Malibongwe igama leNkosi. Oh, siyathandaza, akube namakhosi aphelelwa ubuthongo, ama decision makers awaphelelwa ubuthongo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngoba we are in the threshing floor, kufanele kube noguquko. Malibongwe igama leNkosi. Glory to Jesus. Ngifuna nje ukuqedela indaba yami ebengiyikhulume mina about intercession, bazalwane, because we could not finish the message and uMoya oNgcwele has pressed in my heart that I finish this message, ngoba masikhuluma nge-intercession sithe it's where you are standing between God and man and you are standing for a cause. Usuke kune item ethile oyithandazelayo. You stand in the gap for a certain cause, kusho ukuthi umesikhaleni for udaba oluthile. And uma sikhuluma nge-intercession, it's where you are pleading a case for someone else. You are not going to the presence of the Lord because you are praying for yourself, but you are going to the presence of the Lord to pray for someone else. Malibongwe igama leNkosi. La khona ama-selfish prayers ephela, kodwa khona ube selfless. You become selfless in the presence of the Lord. Uthi, "Inkosi, noma ungasangenzelanga mina, kodwa uma wenzela abantwana bami, uma wenzela isizukulwane sami, angikwazi ukufa ngingalibonanga ushintsho emndenini wami." Malibongwe igama leNkosi. Kunabantu abangeke baphendule imithandazo yabo until they start praying for other people. Malibongwe igama leNkosi. Intercession, it's where you stand in the gap, ume esikhaleni, umele omunye umuntu, bazalwane, ngoba lithi izwi leNkosi, uma uNkulunkulu edala umuntu emhlabeni, lithi authority nepower yonke wayinikezela kumuntu. Ngakho umuntu onikezwa amandla okukhuluma izinto ukuze izulu lenze, noma lifuna ukwenza, izulu alikwazi ukwenza engekho umuntu olikhomandayo ukuthi lenze. Malibongwe igama leNkosi. Uthi, "Ngimisile abalindi phezu kwey'ngange zeJerusalema," uthi, "abanakuthula ubusuku nemini lize lakhiwe iJerusalema." Abesathi, "Nina eningabakhumbuzisi bakaJehova," athi, "ningamnikezi uJehova ukuthula lize lakhiwe iJerusalema." That means for God to do something in our nation, there are people that need to rise and pray. Hallelujah. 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 Ukuze uNkulunkulu enze ushintsho esizweni sethu, ukuze uNkulunkulu enze ushintsho emabandleni ethu, ukuze uNkulunkulu enze umshintsho emndenini yethu, kunabantu ekufanele bame esikhaleni and pray, ngoba umthandazo, bazalwane, is able to change the mind of God. Umthandazo uyakwazi ukushintsha umqondo kaNkulunkulu. This is our main domain. We are given the responsibility on earth to rule and have dominion. Malibongwe igama leNkosi. Ngakho esingakufuni sinelungelo lokuthi, "Inkosi, akuphume lokhu ngesango." Esikufunayo futhi sinelungelo lokuthi, "Woza wena." Sibiza izinto ezingekho kube ngathi zikhona, sibe sesixoshe esingalungile, siyikhiphele ngaphandle, ngoba sinamandla emthandazweni. Men ought to pray always and not faint. Umuntu umelwe ukukhuleka, bazalwane. Uma sithi size kwi threshing floor, ila kufanele sifundiswe khona ukuthandaza. Who is an intercessor? An intercessor is a person who prays in the secret place, umuntu othandaza ekusithekeni. Okay, angithi kufike kube khona ama watchmen? Yes, ma'am. Uma kumiswe ugange in the city, phakathi in the city kube sekwakhiwe a watch tower. I watch tower ima ibe yinde kakhulu kunama walls of the city, and a watchman is assigned to stand on the watch tower, ngoba a watchman need to see an enemy from afar before it can approach. That is a watchman. A watchman kufanele ibone impi isekude, ibese ibikele igate. and the city ukuthi there is an enemy that is approaching. That means if you are in the prophetic office, you are a watchman. You see things before we see them. You are able, when you have an eagle's eye, ekuthi sijabula sithi wu kweze kwahamba kahle ebandleni, hayi, inkosi yaze yasithanda, athi be cautious, there is a battle that is approaching, or I hear the Lord saying the enemy is busy orchestrating a disaster for the church. That means noma ngabe sijabule kanjani, once a prophet, a watchman tells us ukuthi there is something that is approaching, we need to start strategizing and react towards what is coming for us. Ngakho uma singenayo umprofethi endlini, sibona ngoba isitha sesingene ngaphakathi, sibona ngoba izinto sezonakele, sonke sithuke njengabantu bonke, sesikhonza nama-devil worshipper, and you ask yourself, where were the watchmen of the house? Because they were supposed to see the enemy while the enemy was approaching. Kunezinto ekufanele ngabe zifike in the presence of the Lord, in the presence of the temple, izinto ezingafiki kwi-inner place, because there are people that are preventing those things. But masingenawo ama-role players, then sisenkingeni. Okay, at the watchtower there is a watchman, noma ligqoke njengamasosha, noma ligqoke izinto zempi, kodwa uma kuza impi alishiyi indawo yalo. Hallelujah. Hallelujah. Because a watchman needs to sit in the watchtower and keeps reporting ukuthi manje sekwenzekani. Alehli liyezansi ngoba lithi kunempi ezayo, kodwa lishaya uphondo, liyaziwa umsindo osho ukuthi there is an enemy that is approaching, there is war that is coming. That means yena as a watchman, he needs to blow a horn. Lithi iBhayibheli, if a watchman sees an enemy from afar and does not blow a horn to notify the city, if the enemy comes izohlasela in that city, kuthiwa igazi lalabo bantu liyobekwa kwi-watchman ngoba ibonile kodwa yangasho. Oh bazalwane, simelwe ukukhuleka ngezikhathi zonke, singaphezi. Uma ungumprofethi ingasekho imibono oyibonayo, ulele ebusuku, there is something wrong. That means igift yakho isidinga ukushakuniswa, isigqwalile, ikhathele. And then we have gatekeepers. Ama gatekeepers ilabantu esithi abalindi isango. Nabo they are also part of the army, but bona bahlala esangweni. They control the ins and the outs of the city. Angithi kwa-Israyeli makwakhiwa icity, yayakhiwa ibe nesango elivalekayo, liyavalwa isango njalo ntambama, liyavulwa njalo isango ekuseni. So malivulwa isango so that the traders will be able to come in, so that people from the city can go futhi into other cities and go and trade. That means ama gatekeepers are controlling who comes in and who goes out, so that umuntu who is not allowed to come in will never have access Hallelujah. Jesus. Into the city. That is a gatekeeper. And if you are a gatekeeper, you are not allowed to go inside. You stand by the gate. Nkosi yami. That means uma kungathiwa ebandleni sonke ama-role ethu siwabambe ngabe njengoba enjalo, kunezimpi engeke zifike nokufika, ezingeke zifike nokufika ebandleni, emindenini yethu. Makungathiwa people that are assigned to be watchmen are sitting and watching against anything that is attacking that family, engabe kunezimpi njengomndeni esingabhekani nazo. Kodwa manje uthola ukuthi ama-roles ayaphambana. Okufanele ngabe ungaphakathi ungaphandle, okufanele ngabe ungaphandle ungaphakathi, ngoba umkhuba wama-watchmen ukufuna ukubelonga, afuna ukuya ezansi ayominglisha with people and start talking to people while the enemy is approaching. Asiyazi enemy ukuthi sekuphi. Uthi wena, "I am tired of not having friends, I want to belong." And the Lord is saying, stand on the watchtower. Your eyes need to be wide open because you can't miss anything that is moving. Okhaphaya khoshana, ngoba amehlo e-watchman afanele afane nokhozi, ayikho into edlulayo singabonanga. Uyakwazi ukusimela ukuthi there is something. something that is wrong. Oh, karamanda kasuna ya. Ngisho umuntu esemile phambili eshumayela emenyezwe kagesi, you can sense ukuthi hayi, kunomoya ongale phezu kwakhe ongahambi kahle. And while the person is ministering, you are praying against the spirit ukuthi nomoya anawo ngemuva mawungabathelela abazalwane. You see, as a watchman, you don't relax, ngoba iso lakho wena libona kude. Uthi, "Yebo Nkosi, imessage yiyo," kodwa umoya wakhe mawungasafithi. Yebo kona he's carrying the message, but there is a spirit that is behind. Nayi spirit ye-fornication, nasi spirit selust simbambile ukuze singasali sibusiswe imessage, sibe sesisale nomoya wakhe. Mashatakapariados. As a watchman, you are able to separate between a messenger and the spirit ephezu kwemessage. Uthi ayizukungena la ebandleni, ayizukusala la ebandleni, ayizukuhlala la ebandleni. Omunye unespirit sokuthanda imali, libone senithanda imali kakhulu, bona ukuthi hayi, umoya lo ngenile. We were not like this because before we invited so and so. That means the watchman uma ngegama likaJesu uyoma esangweni, uthi ya, la kwagwala akuyingena zifo, akuyingena gula, akuyingena madimoni. Ngiyanqaba ngisho abantwana bami bebuya esikoleni abazukubuya nezifo, abazu ngisho kungathiwa khona i-pink eye ezamaziyi kutheleleka. As soon as they enter the gate, I make sure that I control access. Angangeni noma yini kwakho, musukuvumela noma yini ingene. Malibongwe igama likaJesu. Sukuma ushaluze ngisho ebusuku, uma esangweni uthi, "Webathakathi, niyohamba ngigcine la, kodwa la esangweni lakwami aniyikungena, niyophelela emgwaqweni, aninasabelo." You close the entrance of your house because you are a gatekeeper of your family. That is prayer, bazalwane. And then we have intercessors, abantu abanjengo-Esther, elithi she was at the center of the court inside the palace. Uma uMordecai ethole indaba ezibuhlungu, uthumela ku-Esther ngoba uyamazi ukuthi she has access to the one who makes decision, ngoba an intercessor speaks to the Father on our behalf. Olamashana haya oyibambile esangweni, uyithumela kwi-intercessor ukuthi nanti isitha sihlasela, nayi into efuna ukuzongena. And uthi u-Esther, "Tshela u-Israyeli wonke, tshela wonke amaJuda ukuthi azile ukudla, nathi la namantombazana ami sozila ukudla," because she knows she has the power and access to the decision maker. Uthi, "Ngizonyuka ngiye enkosini. If I perish, let me perish." An intercessor is someone who sells her life unto the will of the Father. "If I die, let me die, but I will never stop praying for the people." That is an intercessor. I'm sure now uyazazi ke manje ukuthi uyini. Are you a watchman? Are you a gatekeeper? Or are you an intercessor? I-intercessor, there shall be no recognition because you stand inside the courts. You plead our cases. Ulona libasi naye, limandi yakhosha naye, librana khosha naye. Uma sizoyokhonza ngesonto, yena ngo-3 ekuseni uya intercede, uthi, "UNkulunkulu, siyathandaza, inkonzo yanamhlanje mayibe nawe. Sithandazela uMoya oNgcwele that he may fill the temple. Siyathandaza Nkosi ukuthi ama worshippers azobe dumisa namhlanje mawahlotshiswe ngobungcwele. Sikhulekela ingoma eyigcwele wena that are orchestrated by the Holy Spirit, ukuze nabazongena emnyango bevakashile baphile bengakangeni." Uma safika phakathi enkonzweni, uhlala njengomuntu wonke, kodwa inkonzo yonke uyitadishile, wayenza, wayithandazela, wayistrategize. Masebona kwenzeka, uthi, "Kuhle Nkosi, ngiyabonga." Akasukuma zoma la phambili athi, "Nibona nje uNkulunkulu emningi kanje namhlanje, imina ebengithandaza." You pray in the closet. You are not recognized in public because your role is in the secret place. And ama-intercessors are the most rejected people in the church. Ngoba uSathane usuke efuna uqhubeke uye kukuthandaza. Awunako. Ngisho kubizwa ama-workers of the church. Kubizwa laba ababonakalayo, kanti akwaziwa ukuthi nakuba sisamile ilesa salukazi esingayeki ukuthandaza, esiloke sithi, "Baba, ima nabo, nqaba nabo," noma ngabe umoya wendawo nomoya wesikhathi ubavukela kangakanani. Siyathandaza, Nkosi, bangayishiyi indawo yabo. Ima nabo, Nkosi. Provide for them. May they not lack any good thing in this life, so that bengezukuhamba bayothwala ngenxa yokuthi bayaswela. Athi, "Bengimncane, manje sengimdala," uthi uDavide, "kodwa ngikaze ngambona okaJehova ecelisika nabantwana, eswele, enqotshiwe, nabantwana bakhe behamba becela isinkwa." You don't know how you are surviving, that you are only surviving up to this far because there is someone that is praying for you. Isikhathi esiningi labantu esithi masibatshela iy'nto zethu, bathi, "Ngizokuthandazela." Abathandazi. Abathandazayo labo ngabatshelanga, abathi behleli nje ezwe enomthwalo wakho. Ah, my God, intercessor athi mayecabanga azizwe ne-pain and they start interceding for you. I stand in the gap between what you are going through and God, and I intercede your matter. Ubulale ungenamandla, uthi, "Ngiyayiyeka lento," uzwe ngakusasa unamandla okuvuka uye enkonzweni, usumthanda kabusha uJesu, kanti kunomuntu ongalalanga ekuthandazela, ethi, "Baba, mupha amandla," ethi, "Baba, mqinise." Strengthen those people needs. Akakwazi ukufa lingakafezeki icebo lakho phezu kwempilo yakhe. Wena Nkulunkulu ukhulumile izinto ey'nkulu ngaye, asikwazi, Nkosi yethu, ukuthi zingangafezeka. You don't know how you are surviving. You think you are strong. You are not strong. There are people that are praying for you. Glory to Jesus. That is intercession, people that stand in the gap, abantu abakwazi ukuvuka ebusuku bengavukeli bona, hola mahasaya, kodwa bevukela wena. Intercession is God's gift to mankind, isipho sikaNkulunkulu asipha abantu. When God raises an intercessor amongst you, yazi ukuthi uNkulunkulu uyanithanda, akafuni kuphele ngani. Bazalwane, intercession can legislate the affairs of mankind in the spiritual realm, and ubona izinto ziqaqeka, kanti there was someone who was legislating on your behalf, because masivuka ngo-12 sisuke sivula iminyango evaliweyo. That means when uzobona ngathi sekulula, sekuyahambeka, I was standing at 12 and not sleeping and commanding every door that is locked before you to be opened. That's the role of an intercessor. You are praying on behalf of someone else. And uthi uJeremiah ethunywe uNkulunkulu kubantwana bakaJuda, uthi, "Uma ningena bakhulekela ikuthula kwabo," uthi, "nani niyoba nokuthula." That means while you are praying for their matters, God is attending your matters. So lento i-investment that is sure to give you returns. Akekho, bazalwana, owake wahlalela uNkulunkulu wangawathola ama-results. Akekho umuntu okwafuna uNkulunkulu, uNkulunkulu wangeza kuye. Oh, malibongwe igama leNkosi. We learned that from Jesus. Jesus lived a life of an intercessor. He always prayed for people. Uthi kuPeter, "Peter, uSatan has planned or has sought to sift you like wheat," uthi, "but I have prayed for you so that your faith may not faint." That means whatever you are going to go through, Peter, you shall overcome because I have already prayed for you. Meaning uJesu, he was not just an intercessor, but he was also a watchman. He could see what the enemy is planning. Hallelujah. Sure. And then he could pray ukuthi nomiza. Ah, bazalwane, ingakho lithi iBhayibheli the three principles of a prophecy kufanele kunike ithemba, iqinisa isibindi, ikhomba ikusasa. Yebo. Hallelujah. Uyambona uJesu uyasho kuPeter ukuthi, "Peter, the enemy has sought to sift you like wheat," meaning uzofika uSathane anihlukanise njengokolweni. Uthi, "Kodwa mina nginithandazela so that your faith may not faint." Abesathi, "Uma usubuyile, uzubuyisa abafowenu, uqinisa abafowenu," meaning you shall definitely overcome. Ah, bazalwane, the power of a prophetic intercessor. He could see from afar and he could pray and intercede for them, so that when he delivers the prophecy, it is not destructive to Peter, but it gives him strength. Imnikeza ithemba lokuthi noma ezodlula kulento, kodwa ngeke afele kuyona, usazobuya. Uthi masowubuyile wena, uzuqinise abafowenu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngiyalibonga igama lenkosi. That is the role of an intercessor. Jesus taught us how to pray for other people. Malibonga igama lenkosi. Noma esethandazela ibandla, uthi, "Ngiyathandaza, Nkosi, ukuthi ungabasusi kulelizwe." Uthi kodwa ubagcine kulo, meaning we shall survive in this land noma ngabe limbi kangakanani, ngoba sathandazelwa. Oh, he stood in the gap and prayed for things to come. Somehow you don't even know how you are surviving. Wathandazelwa, you were prayed for. Kunabantu abasurvive ngemithandazo yogogo nomkhulu babo bengasekho. Wathandaza wathi kuyosindiswa abantwana kuleli khaya. You don't know how you met Jesus, but it was through the prayer eyathandazwa ugogo, wayishiya i-investile, ngoba wukho umthandazo obolayo. Yonke imithandazo that have been rendered unto the heavens, oh, they give fruits. Malibongwe igama lenkosi. Ekhabhaya khosenaya. Wena ungabona ngathi kuyadileya, ubone ngathi awuphendulwa, mawuke wawubeka phansi umthandazo, it is an investment. Awuboni kukhona eyovuka nakubantwana babantwana bakho, kula mahashena haya elamraka, nabantwana bakho bayosebebhekene nezimo olamrana khoshanaya, babe sebayikamereni kamama, bathi, "UNkulunkulu wayithandazwa umama kuleli kamero, won't you answer me?" Because they have a reference, because you invested in prayer. Malibongwe igama lenkosi. Lithi izwi lenkosi, when Solomon was dedicating a temple unto God, wathandaza wathi, "Inkosi, ngiyathandaza ukuthi noma umuphi umntwana wakaIsrael, noma ngabe ukweyiphi direction yomhlaba, uma ke wathandaza ebhekise ngaseJerusalem, uzoyikhumbula imithandazo yakhe." He interceded for them, for the whole nation. And uJehoshaphat masethandaza ebhekene nezitha, ukhumbuza uNkulunkulu umthandazo kaSolomon. That means prayer is an investment. Malibongwe igama lenkosi. NoDaniel eseseBhabhiloni, he knew that Solomon prayed. Lithi njalo mayithandaza kathathu ngosuku, wayivula ifastela lakhe, abesabhekise ngaseJerusalema, ngoba kwakunesivumelwano phakathi kaSolomoni noNkulunkulu ukuthi anyone that prays and face the city of God, which was Zion in Jerusalem, I will answer their prayers. Hallelujah. Malibongwe igama lenkosi. When you stand in the gap, usuke uzoma so that uNkulunkulu ezokwenza izinto ezinye bengahlelile ukuzenza, kodwa ngenxa yokuthi uthandazile abesayazenza. Uthi uNkulunkulu kuEzekiel chapter 22, "I sought for a man that will stand on the gap between the walls and me, so that I won't destroy the land, but I found no one." That means God was looking for someone who will pray so that God will never destroy the land. Oh, kanti siyakwazi ukushintsha umqondo kaNkulunkulu uma sithandaza, noma eseplanile ukuyenza into, make kwathandaza abantu abamesikhaleni, bashintsha uJehova umqondo, athi so that he will stand in the gap between heaven and the walls. Uthi, "But I find no one, so that I won't destroy the land. I am planning to destroy a land, but if I can find a man who can pray, I won't destroy the land." Lithi iBhayibheli, uNkulunkulu esendleleni eyodestroy iSodoma neGomora, uAbraham uyambuza, uthi, "Ma ungathola 50, ungayidestroya yini?" An intercessor engavumi bafa abantu bakaNkulunkulu babhubhe. Uthi ma ungathola 45, uma ungathola 30, uthi uNkulunkulu, "Ngeke ngilibhubhise." Uthi ma ungathola 20, uthi uNkulunkulu, "Ngeke ngilibhubhise." You see, he is negotiating the destiny of Sodom. That means as an intercessor, you are eligible, you are entitled, you have an authority to legislate and discuss noNkulunkulu idestiny yabantu. An intercessor la khona. Khona uNkulunkulu esethi ngiyadestroy. Holamanda karamando hosana. If you want to change the mind of God, pray. Labraka sonaha. Uthi amandla okufa nokuphila asolimini lwami. Ukufa nokuphila kusolimini. That means as soon as you start declaring things, they shift in the atmosphere. Bazalwane, malibonge igama leNkosi. Khumbula kahle ngeCovid, uSathane efuna uqeda izingane zethu. Ithi ingane isifona, ithi ma ngibone ngathi khona abantu abangilandile, ngithi wengelo siyokufa ngiyaxosha. My child will not die before time. Ngoba you have authority to stop the things that you don't want to see in your life. That is why noma ubona ama visions ebusuku, ufe negative ama visions, wake up and pray against them. God reveals in order to redeem. But if you don't act on it, then you will be destroyed. Malibongwe igama leNkosi. There are natural things ezidinga nje wena uintercede ukuze uNkulunkulu azenze so that uzostop abazalwane. Uthola ukuthi the enemy is even manipulating weather. Ubone ukuthi kudinga abantu abazonyuka bayothandaza, babe sebathi ayime lemvula, imvula ibesiyama. Lithi iBhayibheli uElijah was a man like us, but he prayed that it would not rain, and it did not rain. Can we stand on our feet so that we can pray? Lithi iBhayibheli uAnna wathandaza. UMesiya wayaziwa ukuthi uyeza, kodwa kwafanele kube khona abantu abazoma esikhaleni. Lithi iBhayibheli wayomfelokazi wahlala ethempelini ethandazela nje ukufika kaMesiya benoSimiyoni. Lithi izwi leNkosi mhla elethwa uJesu phambi kwabo, uthi uSimiyoni, noma inkosi isingawumukisa umphefumulo wami, ngoba amehlo ami aseyibonile insindiso kwaIsrael. Meaning, when the prayers that you have been praying have been answered, now you know that I have fulfilled the assignment. That means awuyeke ukuthandaza ingakafulfillwa i-assignment. You don't stop praying until the assignment is fulfilled. Sesithandaza bazalwane, ngicela sifunde leli vesi, Ezekiel 12 verse 23. Ezekiel 12 verse 23. Nayi into inkosi ebingithume yona ukuthi sovala ngayo inkonzo. Mana yashana hadi yahasono yakhana masuna ha. Ezekiel 12 verse 23. Njengoba besithandaza bazalwane, ukuba bekwenzeka sinamaphepha, ubuzobhala yonke into eyimkhuleko yakho ofuna ukuyiletha la, and we bring them and we bring a chair, kuba besinebhalo besizofaka kwibhalo and declare this word upon those prayers as we are sealing our prayer retreat. I want us to declare. Ngicela uqale kuverse 21 uzuye ku-23. The book of Ezekiel, chapter 12 and verse 21. And the word of the Lord came to me, saying, "Son of man, what is this proverb that you people have about the land of Israel, which says, 'The days are prolonged and every vision fails'? Tell them therefore, thus says the Lord God, I will lay this proverb to rest, and they shall no more use it as a proverb in Israel. But say to them, the days are at hand, and the fulfillment of every vision." Who say to them, the days are at hand and the fulfillment of every vision. The word of the Lord came to me, "Son of man, what is this proverb you have in for every vision to be fulfilled?" If you have a paper next to you, write your prayer item. We will place these prayer items here. We are praying, bazalwane, according to this new proverb that was in Israel. Ithi the time has come. I love this version. Ithi the time to be fulfilled. Blessed be the name of the Lord. We can never be in the mountain of the Lord and come and pray and nothing shifts in our lives. Asikwazi bazalwane ukuthi sigadele ubuthongo singalali. Dela imali yakho uze ukhokhe uthi uza kwi-prayer camp and nothing changes in your life. Izinto zizoshintsha. We are going to pray egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kuzophela into yokuthi kusho ukuthi uNkulunkulu mina akanandaba nami, uNkulunkulu akangikhathalele mina, uNkulunkulu nje akanaso kusho ukuthi esami isibusiso, wena ubusisiwe. Uthi uNkulunkulu uma ekhuluma no-Abraham uthi phuma ezweni lakini ushiye iy'hlobo nabangani, uthi ngiyokubusisa, uyoba isibusiso, uzizwe zonke ziyobusiseka ngawe. That means if you have an Abrahamic anointing, you have three layers of blessings. You are blessed, you become a blessing, and everyone is blessed through you. That means even people that are connected to you will be blessed because of your blessings. Three dimensions of a blessing. That is who you are. Hallelujah. Uma usuqedile ukubhala, bazalwane, please come. Please come. Please come. Halamasu nahashana. Please come. Please come. Pray. Ithi laba Nkulunkulu wethu ongcwele. Nayi imikhuleko yabantwana bakho, Nkosi yethu elungileyo. They have come unto this prayer mountain and prayer camp, oh Father, because they are desperate for you. Nkosi yethu, abanye banemithandazo yeminyaka. They have been repeating those prayer items for years and it seemed as if heaven is silent concerning their request, oh God. Kanti wena Nkulunkulu uthembisile ezwini lakho, wathi indlebe yakho ayifinyeziwe, uthe indlebe yakho ayinzima, wathi nengalo yakho ayifinyeziwe. Nkulunkulu wethu ongcwele, uthe wena Nkosi uma sikhuleke egameni likaJesu, konke esikucelayo uyakusenzela. Yithi laba Nkosi, these are the prayers of the saints, these are the prayers of your loved ones, oh God. Wena Nkosi uthembisile ezwini lakho that you are throwing away the old proverb ethi times goes by and days go by and the prophecies come to nothing. Uthi that is an old proverb. Uthi nanti iproverb enginika yona ethi the time has come for every prophecy to be fulfilled. The time has come for every prayer to be answered, oh God. Nkosi yethu engcwele, makungabi nesikhathi esizodlula between this request and the fulfillment, oh God. There shall be no delay in the name of Jesus. There shall be no delay. I declare as your servant and your prophet, oh God. Nayi imithandazo, nazi iy'celo, nazi izidingo zabantwana bakho, Nkulunkulu wethu, Nkulunkulu ozwayo, Nkulunkulu olalelayo, Nkulunkulu ophendulayo. Yithi laba yoshadahasaya. Remember them, oh God. Answer these prayers, oh God. I declare and I decree there shall be no delay in the name of Jesus. There shall be no delay in the fulfillment of these prayers, oh God. In the name of Jesus. Remember them, oh God. Remember their sacrifices. Remember their prayers, oh God. If Ezekiel, because was so decided ukuthi he must put his house in order because he's about to die. Lithi iBhayibheli waphendukisela ubuso bakhe odongeni wakhala kuwe. Nkulunkulu wakhumbuza ukubekezela nemisebenzi ayenzileyo. Nathi ebusuku siyakhumbuza Nkosi, khumbula imithandazo yethu, khumbula ukukumela kwethu, khumbula ukufakaza kwethu ngawe, khumbula Nkosi ukubekezela kwethu nala sekunzima khona, and answer us and remember us, oh God. Change your decisions concerning us. Orabashana Kosana. Look up unto us favorably, oh God. May we find favor with God. May we find favor with men. Orabashadeya Korabasaya. Orabashandeketeya Kosa. We pray for divine intervention, oh God. Abafuna imisebenzi, uNkulunkulu uyavula iminyango. Abafuna abantwana, Nkosi kuyavuleka. Abalungisa imishado yabo, Nkosi, there shall be restoration. There shall be no delay. Marriages will be restored. People will be. Let the words be stirred. Let the words be stirred. Abakhohlakele Nkosi yethu engcwele when they were supposed to be recognized and everyone forgot about them. We are praying like Mordecai. Let there be a night of remembrance tonight. Let there be a night of remembrance, oh God. Hosanna. Hosanna ya Kosana. Elemaya Kosana. Give recruiters and decision makers no rest. Those that are in business, oh God, see their proposals approved in the name of Jesus. In the name of Jesus, we thank you for promotions. We thank you for elevation. We thank you for growth, spiritually and otherwise. In all areas of our lives, there shall be a move. There shall be a move. There shall be a move. There shall be a move in the name of Jesus. Oh, we thank you, Lord. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Yazi noma abanye bebhalile la, but they are not as convincing when they are praying as they should be. And bazalwane, when we are praying for such critical things, ukuvumelana kubalulekile. Amen. Ukuvumelana kubalulekile. We shall agree. And whatever that we agree upon on earth, it shall be established in heaven. Oh, I pray that you are convicted with what you are looking for. You pray expecting ukuthi Nkosi nakho ngoba he has declared his word and he is not a man to lie, nor a son of man to change his mind. He is a keeper of his word. He is faithful in all his ways. Uthi Solomon makabonga uNkulunkulu ophumelelisayo ngezandla zakhe lokho akhulume ngomlomo wakhe. He speaks and he fulfills. Baba wethu, I declare as your servant, oh Father, Yes, Jesus. it is done and it cannot be otherwise. Oh, yes, Jesus. We have created a demand. Kulana. We are expecting the same supply. Izinto zakho ngegama.